esimlindile le ndoda yaqhamuka lithi iBhayibheli mawulifunda ku chapter 1 lithi iBhayibheli akavumanga kodwa waphika wakubeka kwabasobala wathi angiyena uKristu base bembuza ukuthi kanti uphi na uKristu ngoba uJohane uzama ukuveza uKristu ukuthi wayekade khona umhlaba ungakasekelwa izangoma nenyanga nabaphuli nabalosi bengakabi khona wayekade khona imemezela ngayo waqhamukethi uAbraham engakabi khona mina ngase ngikhona bambuza ukuthi Jesu usho ukuthini mawuthi wena wawukade ukhona uAbraham engakabi khona wathi ube benazi ukuthi nalelo mana obaba bena babidla kwakuyimini uqobo kubuyani isinkwa sophila sikho esinye isinkwa phathi kunamemezela kancane kuleli sokuthi sikhona isinkwa sophila esinguKristu naye omunye. Is building a case here. Kulaba bathi akazange afike. Athi mhlambe ngiyangivela ke eqale mntu wabonakala. In the beginning God created the heavens and the earth. Verse number 2, the Spirit of the Lord was hovering here. Verse number 3, wayesethi uNkulunkulu let there be light. Ku John chapter 1 isekathi kodwa ke eqaleni lokho khanya. Kokukhanya kwabantu abakwazanga. Besathi lakho khanya kwakade kungubani? KunguKristu. Abraham akakabi khona indalo yonke ayikaqhamuki, but we find Christ existing. What angisho ukuthi akukho exista ngaphandle kukaKristu. Ayikho into edaliwe ngavela ngaphandle kaKristu. Ngimzwile ememezela amandla ezulwini anikezwe mina konke okusezulwini nasemhlabeni uBaba ukunikeleke kumina athi konke okukanaba ngokwami uBaba akasenalo utho kwakho kanaba okwendodana sinaye. I feel like preaching tonight. Oh God, give me a time. Ngimbaleke nisikhathi nami ngisamenje ngoJohane ukwenza lithi ngeBhayibheli wayesethi kwaqhamuka indoda emfuleni iJordan. Le ndoda iqhamuka ihamba emoyeni nasemandleni kaEliya. uEliya uzomkhumbula ukuthi wathathwa ngesikhathi uJezebeli emthumeli iSMS athi kusasa ngalesi sikhathi mangabe ikhanda lakho sekuwe uJehova kenze njalo kumina nese. Wavuka uEliya kwabaleka kanti uEliya ubaleka uJezebeli akamqobanga. Kanti ulithi iBhayibheli mawuzolifunda kwiOld Testament eselivala encwadini kaMakhe uNkulunkulu usebathembisa ukuthi ngaphambi kokuthi kufike uKristu kuyoqhamuka uEliya kuqala. Oh good God Almighty, I feel like preaching here. Wayesethi bona kodwa before kuqhamuka uKristu kuyoqhamuka uEliya. Bahlala babheka uEliya kuzwakale ngoJesu efika mawufunda incwadi kaMatthew uyanochaza kahle uthi wathi uKristu makafika bathi wena uqhamuke kanjani ngoba umbhalo uthi awukwazi ukuqhamuka uEliya angaqhamukanga wazwakala waqalaza wabheka wavele wabona uJohane. Wayesethi ngiqinisile ngithi ke mina nangu uEliya kodwa nina nimbonanga kanti noHerode akayiqedanga indaba yakhe ngoba uHerode njobe vele ubuya ngomoya kaJezebeli kodwa eqhamuka esewuHerode ngoba ingakho ngoba into yayithe engaJezebeli yayifungela ukuthi kusasa ikhanda lakho kumele kusuke kuwena. Ingakho unkosikazi kaHerode uHerodiya wathi makathola ithuba lokuthi umntana adanse wadansa umntwana kwasekuthiwa uHerode wambuza ukuthi ngingakwenzelani na. Wayesethi umama ngoba uJezebeli akayiqedanga i-assignment uEliya wahambe ngamqobanga wahambe ngamqobanga uJezebeli kwafuneka iqhubeke indaba yakumana iministry kaEliya yaphelela emfuleni iJordani kodwa kaJohane yaqala eJordani because uye yena lo uEliya ozomemezela uKristu engakaqhamuki. Lithi iBhayibheli lo mama wayesethi mntanami mawubabe kuza ukuthi ufunani sewudanse kahle ngicela umtshela ukuthi uqela ikhanda likaEliya uJohane ukuthi lethe wena waqunywa kanjalo uJohane umbhaphathisi phathi. In the book of John lasifunda khona lithi iBhayibheli uJohn uxoxa indaba ethi kwaqhamuka umuntu emfuleni iJordan. Lowo muntu wayekade emile ememezela futhi ebhaphathisa eshumayela athi nina nzalo yenyoka phendukani ngokuba manje
manje inkemba sayibekile ukuthi izokhawula. Kwathiwa Johane uthini na? Unguye yini esimbhekile? Wathi uJohane nawo angiyena lo nimbhekile kodwa wathi ngubani umprofeti na? Wathi angiyena nomprofeti. Bathi pho engabe ngubani na? Wathi Isaiah wabhala ngathi I am the voice that is shouting in the wilderness. Prepare the way, let every crooked path be made straight. Wow, what a bafethu mhlamba uyizwana wamemezela wathi Isaiah wamemezela ke ngabe wathi ngiyiphimbo lomemezelayo athi lumsani indlela yonke imkhonde magombe gombe mayiqonde ngokuba ukhona ozayo. Bathi Johane uthini na? Wathi hayi ukhona umi phakathi kwenu nethi animazi yena. Bathi simbona ngani? Wathi uJohane manini nizombona ngokuthi yena makaqhamuka amfanele nokuthulula umqhilo wecathulo zakhe kanti liyaqhamuka iwundlu laqhubeka laqhamuka ihlumela likaJesu lathi balivela impande yendlu kaDavidi ngonyama yomndeni kaJuda usonini nanini ungunaphakathi yaqhamuka imbethe inyama zathi uJohane ulizwi wehla wambatha inyama wasuka wahlala phakathi kwabantu athi nezwi lakhe salibona liphakathi kwakhe besathi lenkazimulo yakhe yayikadifana lenkazimulo yendodana ezelwiyodwa athi ngaye ngokugcwala kwenkazimulo yakhe samkela umusa phezu komusa athi kodwa obhalayo ngokumusa weza noKristu umthetho waqhamuka noMose wathi umusa neqiniso weza noKristu sasiyitholile inkosi yomusa sasimtholile onomusa akekho omunye onomusa yena onomusa omusa wakhe musha njalo ekuseni omusha wawo umusa wakhe kukhulu kusebese ezulwini okuthembela kwakhe kukhulu kusebese emafini. Ungileke usungawela phezu kwami ngoba ngiyakuza. uJohane uyabhala bafethu usethi uphala ngoJohane umbhaphatisi uthi uJohane wazwakala ethi lo ungafanele ukuthulula umqhilo wencathulo zakhe kanti iwundlu seliphakathi kwabo. Wathi uJohane uyaqalaza wambona makambona wavele wangena phakathi emanzini eJordani. Wathi makangena wathi uJohane enganiwena bekumele ubhaphathise mina. Ngiyacabanga nje nami ukuthi uKristu wavele wabhaphathisa wavele waphendula wathi enganiwena kwake kwathi ngelinye ilanga kwahamba ingelosi yavakashela ubaba wakho yamvakashela ese-altar ethushisa impepho kwaqhamuka ingelosi yathi Zakariya Zakariya unkosikazi wakho uyokhuleka azala be nomntana. Ubaba wakho wangayikholwa lento savele samvala umlomo ngoba uzoyingabhotha. Ubaba wakho waqala ukukhuluma makuzalwa wena Johane. Ngiyacabanga nje nami ukuthi yona mpendulo uKristu ayinikeza uJohane wayesethi kodwa before lokho wena wathi usesibelethweni wathi usesibelethweni sikamamkhulu wami usesibelethweni sika-Elizabeth wathi babehlangana awukhumbule ukuthi wena ngakubhaphathisa wena ngakubhaphathisa phakathi eswini sikama wakho ngakubhaphathisela lesi sikhathi ukuthi lesi sikhathi masesivela wena uyabhaphathisa mina. Wayesethi uJohane kulungileke awusali usungibhaphathathatosha sali usungibhaphathisa-ke manje kodwa uthinte ababili nabathathu bathe uthi akasibhaphathise ngomoya wakhe akasibhaphathathatosha. Lithi iBhayibheli bafowethu sisaxoxa iBhayibheli lithi iBhayibheli wathi mayisholokhu uJohane wabhaphathiswa kanti sathi uyabhaphathiswa izulu nabonakala livuleka kwathiwa manini kancane the heavens are opened. Kwenzakalani? Kwathiwa manini ukhona omiphakathi namanzi and izulu kumele lizofakaza ngaye. Izulu lavuleka. Uthi uJohane makabhala wathi izulu elibona livulekile ezulwini kwehla ijuba kwehla umoya ingcwele in the form of a dove. Wafika wahlala phambi
phambi kukaKristu wahlala phezu kwakhe. Wathi makahlala phezu kwakhe laswakala iphimbo liqhamuke emazulwini lathi-ke uyeke lo indodana yami engithokozile ngaye muzweni ngoba asinayo enye indodana kaThixo ngaphandle kwakhe. Iyona leyazethanda izono zethu yamtshatha konke ubuhlungu bethu izifo zethu uyazilapha. Azathi uIsaya sathi masibuka kwakungekho kuhle okwakade kungasidonsela kuyena kodwa ngisho ukuthi kunendoda eyeze emhlabeni yalenga yambethelwa yafa yambelwa yavuka kwanavuka ngosuku lwesithathu kwabafileyo yabuya iphethe ikhiye zeHadesi yasivakala ibonakala yathi bhekani omuba kanalutho-ke mina ngokuba ikhiye zokufa neHadesi nazi ngihlaleni phansi kancane bafethu ngiyanicela Memelela nonathi bafethu I can't continue umile ngiyanicela 7 minutes ngizongithethe 7 Bible lithi ngegqibelo loyo Jesu ke esabhaphathisiwe. Now fast forward before ahambe uqhamuka ngosuku lomkhosi kwabaJuda uthi kubona funa nje ukushutha straight manje wayesethi kubona bafowethu mahabe kukhona kini omi akeze ke kumina afike kumina azophuza kodwa Jesu somebody help me here loyo omile akeze kumina enze njani aphuze bese lamanzi awaphuzayo ayoba umfula. They will be a well, a river. Eswini sakhe igobhoze lento igobhoze ngoba uphuzile. Wayesethi uJohane egcineni lasivale khona wayesethi kodwa ke wakhuluma kubo ngomoya obekade kwenze njani bazalwane bezokwamukeliswa wona basebenjani bekholwa. Hawu ngiyacela singiphe 10 minutes lendlu sizoyizukisa ngiyezwa ke manje Thixo sengi-right. Wayesethi no laba yilaba bazokholwa kimi bese bayamukeliswa ngoba lesi sethembiso salaba bakholwayo. Oh bafowethu lekeleleni ngoba uthi kuyekubona ophuzayo akasophinde ombe. But before I preach I want to prove what Christ is saying. Singaprove kancane ukuthi mayetha usophinde ome uyibone iphile inkonzo esho lonto leli Bible John chapter number 3 in fact John chapter number 2 kunomshado ekhana wayesethi kubona ngifuna uzokhuluma ngamanzi nje ngoba siwutholile umthobo wayesethi kubona kuphela iwayini emshadweni uMaria wayakuye wathi oh Jesu kuphele iwayini wathi uJesu usifazana ungene ngane entweni zami asiyeke leyo siyeke wayesethi uJesu ngicela bafethu uthathe imvaba nigcwalise ngamanzi nilethe kumina bese lithi iBhayibheli wona umangaliso wakhe wokuqala wenza lo eshintsha amanzi abe yiwayini baphuza kwazwakala ade bephuza emshadweni bathi hey wemnikazi womshado uqale ngewayini elibi wagcina ngelimnandi bathi kanti lento yenziwa kanti abazi ukuthi leli wayini amanzi aphuma kuJesu bamemezelela umoyengcwele ukuthi akekho makathi ahlangane nomoyengcwele asale omile kodwa bonke abangeke behlangane naye bazomuzwa bemthanda angazi kodwa izwilo hlabelelayo athi angisawabali amanxeba ami ngoba yena uzowapholisa sesinaye osiduduzayo sesinaye okumsizi sesiyakhala awuthinta ababili nabathathu ngoba ubatshela ukuthi sesinaye. Nibambusi mangele kunengelo sezogijima izomthinta within 5 minutes anika tete phali yadeya sekulungile ashumayeleni bafethu ashumayeleni bafana bafethu
mayelana nami watshintsha amanzi aba yiwayini baphuza asiyeke ngoba ngifuna ukuxoxa ngewayini ngifuna ukuthi ngutholile umthombo kanti kuJohn chapter number 4 kunomama waseSamaria lo mama uze emfudlaneni noma uze emthombeni uthi uzokha amanzi ngembiza kanti uzofika imini madoda ihlumela lendlu kaJesu uzolithola limi kanje uzimi kunjani uma ngathi akekho kanti ukhona izikulo lezindaba zonke namalungu asezulwini ukuthi omndeni yonke yasemhlabeni nasezulwini yethiwe ngagazini yethu wangaye wafika umile kanje kusho ukuthi limile madoda kumise kwasophile kuma manzi ophila ami kanje kumi kanje kuminqanawe kumi indoda yempi kumi usonini nanini kwathi ngimemezela ukuthi kumiloni udlule kodwana elashaya lakhipha amanzi lomenga ngaphandle kamanzi ngaphakathi kodwa lawakhipha amanzi elodwala ehlangene ngalo kodwa ngicela ukumemezela ngobazabaleke isonto ukuthi siwutholileke thina umthombo isiphuza kuona asaphuzi noma ikuphi asambe sagomeni hayi asinandaba neyiwasho asinandaba namathawula asinandaba nofasilini sesiwutholile umthombo wona akekho ongaphuza kulo mthombo kodwa qhubeka bafethu cela umemezele athi lo mama mabehlangana emfuleni ngiyavala manje khuleke mabehlangana emfuleni lo mama wayesethi uJesu kulo mama sifazane amanzi phela amanzi ngiphuze wathi lo mama wemjuda Jude athi ngixoxe mina nawe njengomSamaria wena noJude asidlalana sihlelana and I can't give you water kanti izophendula lento ephethe amanzi okuphila umthombo wona ngokuthi Jeremiah umile uyamemezela uthi abantu bami benza izono ezimbili bangishiyile ethuka ngibele eminye imithombo bangishiya mina umthombo wona lo wabumthombo abawumbile uyavuza kanti nawo umthombo ongavuzi naku umthombo esikwazi ukuthonjela kuona sibuye singenamkhosi kulo mthombo lithi iBhayibheli ngicela ukushumayela bafethu ngicela ukushumayela ngiboleke isikhathi lithi iBhayibheli wayesethi uJesu no sifazane yazi wena ukube bewazi amanzi akhona engizofuna ukuphuza ngabo ntamama ukube bewazi amanzi mina engiwanikayo kanti njengoba uJesu ethi mina engiwanikayo lo mama ngizopruvela uphuze kanjani wayesethi uJesu kube bewazi amanzi mina engiwanikayo ukuyophuza ungaphinde wome athi mama hayi it's impossible amanzi anjani lawa ongawaphuza ungaphinde wome I demand to know amanjani lamanzi ukuthi mawuke wawaphuza ungaphinde wome athi ngikeke iBhayibheli ngikulethe into practical thina sasindiswa sidakwa kodwa kwanamanzi siwanambithana asisabhaleli ngoba kunamanzi siwazwile ayaqeda ukoma namanzi ungasheshe man ngiyakuzwa ufuna ukuphunyuka ungaqali uphunyuke ngiboleka 5 minutes okugcina guys boleka 5 minutes lokuba okugcina ngizokuthethe wayesethi lo mama kanti bahlangana nje kulo mthombo lo mthombo abahlangana kuona igama lomthombo iRehoboth lo mthombo abahlangana kuona umthombo kababa uAbrahama umba lo mthombo baba uAbrahama ngesikhathi sendlala mhlawumbe wena ukawufundile let me take you through umthombo lo ukuthi imuphi lo mthombo esiwutholile wawumba lo mthombo uAbrahama kanti engasekho kuzoqhamuka indodana yakhe uIsaka lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uAbrahama wathi efunela indodana yakhe unkosikazi ecabanga ukuthi indodana yami sisesigabeni sokuba manje ngagama ibe nonkosikazi konke cishe ngayisho khona lapho kodwa ke inkosi yomsayithela umisa lithi iBhayibheli lo baba uAbrahama wayesethi ake ngiboleke umfana wethu nje ugijime nesitulo mfowethu ngiyashumayela la ekhaya gijima wozohlala la
hlala la sizoshumayela sobabili ke namhlanje. Wahlala uAbraham ehleli kanje. Walowo Abraham amayihleli kanje, mina ngiyinceku kaAbraham endala. Wasethi uAbraham kwinceke yakhe endala, ngicela uthathe isandla sakho phakamisa isandla sakho beka usibeke ngaphansi kwethanga lami. Wayesethi ngicela ufunge kumina ukuthi uyifunele indodana yami unkosikazi, futhi ungamfuneli noma yikuphi, kodwa ngicela uye ebantwini bami ngoba yaphuma indodana ekhaya ithi iza kwabayo, kodwa abayo abamazanga wafumana abangamtholanga. Ngiyeke ngoba ungizwa lithi iBhayibheli wathi sasibeke kanjalo isandla, wayesethi funga kumina ukuthi angeke ungitholele noma yimuphi unkosikazi. Lithi iBhayibheli le ndoda uAbraham wayeseyinikeza ama-gift, enikeza izipho, wathi ngicela uhambe uyofuna umakoti umfunele umyeni wami. Wahamba le ndoda ithi iyofuna nje, iyofuna umakoti mfunela uIsaac naye akamazi lo makoti oyofunelwa yena, kodwa kumele yena amthole umakoti. Lithi iBhayibheli le ndoda yahamba iphethe ama-gift, ngoba nalama-gift esinawo akona wethu ukuthi siyolanda umakoti ngawo. Asinikezwanga lama-gift ukuthi sizothemelana ukuthi ubani ushumayela kanjani kunobani, ubani uprofetha kangakanani kunoba, kodwa lama-gift sawanikwa ngoba funeka siyolanda umakoti ngawo. Sibuye nawo sithi nangu umyeni wakho makoti, nangu umyeni wakho, ngoba lama-gift akuwona wethu, kodwa ukuthi wena sithathe siyebusa umakoti sithi nangu umakoti, nangu umakoti, nangu owakulobela ngegazi lakho, nangu owalenga ngenxa yakho, uye owasha wahamba nama-gift akhe. Wathi kanti uzofika emthombeni. Wafika emthombeni wathi wayesesha umthandazo. Makafika emthombeni wathi angikwazi ukufuna umakoti ongaqhamukanga emthombeni. Angikwazi ukusa kuyisa kumakoti ongaqhamukanga emthombeni. Akumele umakoti ayohlangana nomyeni, angihlangane naye emthombeni. Angihlangane naye emthombeni. Lo makoti nje uRebecca wathola emthombeni ngoba engathi le ndoda yekade ishumayela indaba ethi akekho ongahlangana noJesu azamazi ngokuphelele ngaphandle kamoya. Bonke abafuna ukuyohlangana nomyeni kumele babambane nomoyingcwele. Ingakho ashiwanga sodwa kodwa sashiwa nomoya, sashiwa naye. Kwathiwa nina nzuba izintandane nango yonifundisa konke, nango yoniholela eqinisweni, ngoba asibafuna abangekho emthombeni. Iyahlupa ikholo lingekho emthombeni. What I'm advising abafuna imishado ukuthi ungamshado ongekho emthombeni. Ngithole emthombeni asiyithathi into engaqhamuki ithina emthombeni. Asiyamukeli into engaqhamukanga emthombeni. Asamukeli isiprofethi esingaqhamuki imoya. Thina sizamukeli intshumayelo engaqhamuki imoya. Esibandlala yamoya, sazalwa ngomoya, saphaphathiswa ngomoya, asabi ngokubona kodwa samba kakashaya, samba ngomoya. Umasibheka kahle sazalwa ngomoya. Yebo, John chapter number 3, unless uzalwa ngabusha ngomoya. Asinaye into, sinabantu bakamoya, asinawo umoya wobuhloti, asinawo umoya wezangoma namandiki namantawe, kodwa kunomoya oqhamuka ezulwini. Loyo moya umoya ongcwele. iBhayibheli mamkhame lo baba wathandaza mfowethu, wathi kulo mthombo lo yafika ngokuzisa uyena unkosikazi wale ndoda.
Sohlangana la emfuleni. Simbona ukuthi yena. Ingqondo lento yakhe ukuthi uyakhonza kodwa unayo fellowship. Yebo. Ngakho Paul Mayivale ebandleni lasekolini uthi umusi asiye. Uthando ngalo liye. Sakho ubudlelwane. Nomangcwe. Ibo ubudlelwane khona nomnyaka kusho communion quality fellowship with the Holy Spirit. Wena awukwazi ukuhlala ukuthi uyikholo kodwa ukwazi ukuzohlala emfuleni uhlangane naye. Awukwazi ukuzohlala uphuze la. Imeli incwadi yeSamuel chapter 22 iyamemezela. Lo yoko womile akeza phuze ngesihle nakho. Mani. Ithi ke le ndoda yanede yambona ulokhu uzana la uRebecca. Bambali. Ithi mayingambona ba yaxoxa kahle. Funa ibambeke le. Yaxoxa kahle ngomyeni. Ixoxela uRebecca. Ngoba uRebecca kamazi. Yebo. Umyeni waziwa yilosuka kubaba. Ephethe amagift kababa ukuthi ayolanda umakoti. Lo akamazi. No. Hayi, biskon. Ahle neBhayibheli bafethu intambama. Lo akamazi. Kuyoba iphuthu simhlanze nomyeni singamtshelanga ngomyeni. Angasuka amfebela lo ngekweni ngoba akamazi. Yebo. Lo usengamjikela endleleni ngoba akamazi. Usangakasuka abe nenkani athi mina ngitshelwa mina ngusibongile kayi1 ngoba akamazi mina. Bambani. Lithi iBhayibheli mfowethu Themba. iBhayibheli wafika le ndoda ezolanda umakoti. Yafika iphethe ama-gift. Ngiyacabanga futhi ngiyakholwa ukuthi into yokuqala isho yavelwa nje intombazane ukuthi sisi ungathandani nami. Ngokuba mina ngizolanda wena ngikulandela umyeni. Ni wrong nina mase nithandana nabafundisi. Akusengishilo phela. Ni wrong mase nina my favorite pastors na my favorite preachers. Ngoba onke lamadoda ashumayela athi uthi azolanda umayo azolanda umakoti. Wena usunalabo ongabafuni wena kodwa bezolanda umakoti. Into yokuqala ishoda esisi ungathandani nami ngoba nami ngikufuneli inkinga khona ungiphazamisile ukuthi ngilande wena ya ungishisa amajuthi zamathi ngilande wena ngoba one of the things abafundisi baphazamisekile wena ngabona ngathi ba right yabona baphazamisekile nethi ngizokutshela yini nathi baphazamiseke kanjani leli iBhayibheli le ndoda ngathi yafike yaxoxa lalela-ke le ndoda itheni mayixoxa yayisixoxa yathi ngelinye ilanga izulu lashaya irawundi komunye umuzi kwaqhamuka amadoda ayikade engamaningi ayikade emathathu aqhamuka lamadoda evela komunye umuzi lo baba wayekade sena-100 years umama esena-90 something years lo engizokutshela ngayo ukuthi uwumyeni wakho ngicela ukutshela akazalwanga ordinary wazalwa ngesethembiso akaqhamukanga ngamanzi nangamafutha waqhamuka ngesethembiso umyeni wakho ngicela ukuxoxela ngayo ukuthi uqhamuke ezulwini walethwa yizulu kanjani izulu laqalela memezela ngaye engakafiki lathi wena uzawuba nendodana leyo ndodana leyo ile eyoba umyeni wakho ngicela ukuxoxela kahle ngomyeni wakho sisi singakayiyena umyeni wakho unothando umyeni wakho unomusa akawabalika amaqala akho neziphambeko zakho uyayilahla kanjengokuhlukana kwempumalanga nentshonalanga umyeni wakho ayeyena amaqala akho akawanayo kodwa uvela kuthande unjani yabo umyeni wakho uthanda umaningi umyeni wakho uthanda ungenayo i-makeup akuthanda. Ngiyabanga iBhayibheli ithula lo sisi wezwa amazwi alobhuti wavele wachameka semthani wayekhaya kaLabani bafike bambuza bathi sisi na they stay or they go
But it's there now they go. Yeah. But I know sisi. I was actually named Swanya not hash. And someone to cry. He no ba long vezu mi no mveze kahle. Ngicela bashumayela ukuthi ngicela nimveze kahle umyeni. Ngiyazi kwesinye isikhathi uvela ngathandeki kodwa ngicela umveze kahle iyakhavelwa. Inkosi ungayivezi isinoma isikanjani ngicela uyibeke kahle inkosi umhlambi kaThixo kakando sakepha. OkaThixo lomhlambi ngicela umbeke kahle umyeni ungamsolisi ngabantu ngoba akasoleki yena akanayo injabuliso nenkohliso ke akanayo yebo uyasiza ngeqiniso. Oh tell makhelwane tibeka kahle umyeni lebaye asuka intombazana esithi intombazana no yahamba wathiwa bafethu bophana amakameli abosho amakameli wathiwa Rebecca ngena wangena uRebecca kodwa uRebecca nomndaba ngicela ukuthanda uShumayela phela isonto iFriday namhlanje ungakhathazeki umfethu awuna yasima nje Bible wamboswa akaseyona ke phela manje uAbraham umsiza umthinto sobani Rebecca egibeleni ikamela nako kuzokwenzeka kuleli sonto wena qhubeka umboza kanjani egibele ikamela uRebecca wasethiwa no akakwazi ukuyohlangana nomyeni evunubuso akafaka isibuko ufaka iveli Ken akakwazi ukuyohlangana nomyeni engambuziwe kufanele kuthiwa akafaka iveli akafaka ivoli wayifaka wamboswa uyohlangana nomuntu angakaze ambone kodwa umthande ngeqhawe umthathe embeka kodwa bafethu ukuthi wahamba usisi nje ufaka iveli ugibela ikameli ke yisilwane esihamba kancane asina speed sihamba nje kancane ngoba leli kameli ngalesa sikhathi mase besuka lakade limele umoya engcwele ukuthi ngoba umoya engcwele akahambi ngamandla uzwile akusuma wesiphithiphithi lo akakunikeza ispeed kodwa ukala kugibelise kahle uhlale kuyena ukuthi akuvezele kahle umyeni ingakho mayingakakhulume ngene imgheje ngoba uslow vele yena makakhuluma ke lo awutshela umakhelwane ukuthi sengutholile umthombo wambozwa kwathiwa awukwazi ukuhlangana nomyeni bathe mabeqhamuka umyeni kanti uphezulu kwentaba umyeni nje obephezulu kwentaba umile ubheke phezulu akabhekanga phansi kwasethiwa kuRebecca phakamisa kancane iveli yakho mfethu ungayisusa iphakame kancane iveli yakho kwasethiwa Rebecca phakamisa amehlo ubheke phezulu wabheka uRebecca kanti nomyeni wakhe uphezulu bayohlangana bayazi ukuthi abantu abamaziyo umyeni wabo ukuthi sohlangana phezulu emafini ophezulu bebheka abanye kathi siyobe sibheka ekhanda oshaye sobe siyohlangana naye siyofana naye mangabe sebonakala yebo inhlupheko zalesi sikhathi asinakulinganiswa nenkazimulo eyakwambulwa kithi iBhayibheli mtholo babufuna wasethiwa qalaza nanje umyeni wakho wambheka engathi bake bahlangana ngamehlo bake bahlangana ngamehlo ngoba
namuhla sibonana isifuba sethu siyothinta esakhe engathi ezulwini siyongena late thina ngoba engathi sine drama nje ngomaqoti ngathi siyongena late angazi noma sobe sisaphophotho noma siyobe sisafaka imakeup kodwa uJohane makayixoxa le ndaba uthi ubhale ngathi ubona abantu abafike late emshadweni uthi kodwa ngase ngibona ebona isixuku singene ezulwini kwabuzwa kwathiwa abanike laba abavele emhlabeni behla bethi ingubo ezimhlophe kanti bona bakamyeni umthombo ona kanoshanika iyananiyaka na umthombo ke waphuza kulo mthombo akasophinde ke waphuza kulo mloko akasawanaka amaqeba akho ke waphuza kulo mthombo akasezwakala cela ukushumayela wonke umuntu oke wahlala ngakulo mthombo waphuza ayikho into engabisamlimaza manje awulimali noma bekhupha ngoba wena umthombo usutholile noma bengakushaya kodwa ukwazi ukuhamba esontweni ngoba sawutholile umthombo wona baba awufundanga yini iBhayibheli lithi ngelinye ilanga uIsaka buya kuAbimeleki wathi makabuya uIsaka kuAbimeleki wahamba wayomba imithombo kababu wakhe wayomba imithombo kababa awukhuluma namzoza wayomba imithombo kabani kababu wakhe uAbraham wathi mayeyimba baqale bamvimbe samba umthombo wokuqala ethi uyawuvusa ethi uvumba ethi uvusa umthombo kababu wakhe uAbraham wathi mangabe bemvimba wayesethi umthombo igama lalo mthombo yiseke wadlula kona wathi number 2 angizuyeka noma bengivimba bona kodwa angizuyeka ukuya emthombeni ila ngiyophelela khona noma bengishaya noma bengivimba kodwa ngiyophelela emthombeni ngoba asinayo enye indawo esingafela kuyona masingafela emthombeni sofela la oshaya yakashaye odubula yakadubule sofela emthombeni sengutholile awethula iBhayibheli bamvimba kowesibili kodwa uthe mayisekhupha umthombo wesithathu wasethi igama lalo mthombo yiRehoboth ingoba uthe maye ugubha lo mthombo wafike wathola ukuphumula akekho wabesamhlupha ngoba mawuke wafika kulo mthombo noma inkathazo zikhona uyaphumula akodwa bafethu ngicela ukushumayela mawuke wafika kulo mthombo uyaphumula yabo ke abaphuza kulo mthombo abalambi abasomi nakanye ngoba bakuwo lo mthombo uyagobhoza eswini sabo lo mthombo ugobhoza bese ekhaya ubeze bethi mabethi bayapheka athi ubondipa apha kanti umthombo uyagobhoza bamangala ukuthi kwenzekalani namhlanje endlini uzizulu ligcwala indlu kanti inkinga wena uhlangane nomthombo hayi ungabaleka mfethu kuyisilanda lethawo senyaba labazongena alukubala lithi iBhayibheli baba hayi iningi indaba yami kube beningajahile bengizoyiqeda mina ngijahile ngiyanibona iBhayibheli mfethu uzulu leBhayibheli lo mthombo kwasekuthiwa yiRehoboth kanti abanye bake bahambe ehlanga nivale la lemithayithi bathe mabehamba ehlanga singethandazi ekuhambeni kwabehlanga egqibela bephuma eGibhithe baphelelwa amanzi imfuyo yangaba namanzi bakhona abafunda iBhayibheli funa njalo ukuthi nifunde right lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayeseqhamuka kuMose lethi Mose nalidwala leli dwala akulonela noma ikuphi amhlaba naleyo phathi uGejile uthi noma yisho uthi uNkulunkulu kuMose leli dwala elasehorele
ihorebe ngiyazonwaza ukuthi isinani shuthi mayithi lelidwala engasehorebe la isinani kusho ukuthi idwala lasentabeni kaNkulunkulu sondelani ke bafethu ngiyathandaza kusho ukuthi idwala lasentabeni kaNkulunkulu wasithi uThixo Mose mina ngiyoma phambi kwakho mangima wena uyolishaya oh nisalabaya devali ya ungabusacima ke manje mapholo simemezela okugcina usele sihambe siye ekhaya wathi ngiyoma phambili bese wena lelo dwala lasentabeni iHorebe uyakushaya uyothi ungalishaya ke lelo dwala seliyobe likhipha amanzi kulona mawuke washaya leli dwala lesentabeni yaseHorebe seliyobe selikhipha amanzi mhlambe awulibonanga ke wena lapha idwala mhlambe ulibone selibekwa emqamlezweni labekwa idwala kanti kunendoda ephethe umkhonto le ndoda yasondela nomkhonto yafike yagwaza ohlangothini akumangagwaza ohlangothini kwaphuma amanzi kanti idwala uyolishaya bese likhipha amanzi ngoba sasalwa emqamlezweni sasalwa eziphambanweni entabeni ekudeni I'm telling you today. Ngimengenyo. Ngiyacela ke ngivale mina. Wema asho ngicela ngizongithathela yena. Valani mina. Sungavuma inzalo yakaThixo size kuwe kakade ngitholele mina bafethu sifikile ngesibhala mehlethu sibhale hey siwavale